amathenda. Ngakhumbula ukuthi wangibiza. Wangitshela ukuthi kunethenda ezikoleni eMares noMlilo. Wangibiza njengomakhelwane, umuntu engihlezi ngisizana naye. Sesiyahamba-ke siyasebenza imali yami awufuni ungikhokhela. Ulokhu ubhizi uthenga izinto la uyathenga. Mangikubuze ngemali wena uthi imali ayikakungeni. Ngizela ngoba sengikhathele kade lokhu ngilindisa ulokhu uthi imali ayingeni kodwa ubhizi uthengana nezinto. Uzongitshela ukuthi imali ayikakungeni. Okay. Sekunesikhathi esingakanani sesiyenzeka lento? Kusukela last year. Iqale last year. Kanye lokho ngimbekezelela. Last year ne? NgoDisemba. Ingane ngithi ngoDisemba seseyihambile. Bese kuyasala eMares kuyaklina. Disemba noDisemba ubengibizi because ithenda ibiphela ngoJanuary. Okay. So ngicela ungichazele kahle ukuthi from December wena ubusiza usisi. Bengisiza usisi yebo. Okay. Wase waqeda nini ukumsiza? ngoJanuary. Wase wakunika into enanivumelane ngayo? Cha wazanginika. Wehleze ngitshela ukuthi imali ayikakungeni. Na usalinde ukuthi abaphathi bafake imali. Okay. Ma. Ngiyakwazi lokho akusho sisi. Yebo ngiyakwazi impela. Yebo lokho akusho vele kuyiqiniso kodwa ke mina bengayitshelanga ukuthi mhlambe kukhona mhlambe into abazobe elindele kumina into engaphezulu kwalento behlezi sizana ngako ngoba akukho la sike sasayinisa la khona mhlambe kanjani nje ngachazela kodwa ke akekho umuntu ongasebenza uDisemba wonke expect ukuthi mina ngeke ngize ngihole ngisebenza uDisemba wonke ngishiya ikhaya ngihamba ngiyosebenza kulungile phela kodwa mina ke hayi ukuthi mhlambe bengilongo idakhala ukuthi inkinga akukho lebesayinisa la khona mhlambe ngizokunikeza isambe esingaka lokho bengikunika khona bengitshela mhlambe nami kuyakujabulisa akwazi ukuthi unginikeze icomplain ukuthi cha lokho ngiyekunikeza khona kuncane la udinga ukuthi uthole into ethi xaxa cha ngeke mawa iTV le nami ngiyithenge ngemali nami bengisuke ngidlala ngayo mhlambe istokfela eceleni ebisuke imali engahlangene nale mali yomsebenzi hayi ukuthi mina kubenze khokhele lo so imali estokfela yonke leyo iyona ngoba manje cha ngeke mawa uyangixhaphaza uyabona ayikho nezikhuluma ayikho usukhuluma mama ngidala kabi mama ungakhuluma mama ngidala kabi ungakhuluma mama angixhaphazi mfo Ma ngicela hayi ngoba mhlawumbe ngixhaphaza ukuthi phela vele nami ke bengiseyintweleni zokuthi nami kukhona into ebengicabangela yona njengomntwana ozokwazi ukuthi nawe ugcine usuyiphilisa kahle nani uthole izinto eziright nawe ukwazi ukuyimela wena into kade ngicabangela yona ukuthi awazi mangisuke ngilele hayi ngoba mhlawumbe ngisuke ngilele ngoba ngisuke ngicabangeli mangisuke ngilele so ngicabangela ukuthi mengabe uyangitshela mengabe uyangitshela njengomuntu omdala uthi ngani yami hayi ukhona ngizokwazi ngicela ukubuza ke ungavela uthi ngicela ukubuza ke nobohle ukuthi uma ukuthi mhlambe ke udinga imali yakho angithi usho njalo ngiyayifuna vele okay ke yazi into bese ngicabangele mina ukuthi yini lesi sikhundla benginaso ke lapha yana into bekade ngivele bengicabangela ukuthi ngizokufaka kusona ngoba nami khona la esengithole khona ithenda eceleni kodwa uma ukuthi udinga imali yakho kulungile ngizokunikeza imali yakho futhi ngifunele lo tender lelo mana angithi lelo tender lelo kwawena belizokusiza nawe uzokwazi ukuthi uthole hayi Mengaba ngitshela kwaseqaleni ma. Mengaba ngitshela kwaseqaleni ungavela uthule. Mina bengizwazela okay ngiyaxolisa ukuthi mina ngicabangeni ukuthi phela into eyinkinga ke nami akekho umuntu ovela obonayo ukuthi nami imali anginayo. Into eyinkinga vele nama TV lawa osukwabona ngena nawo. Kusuke ngayona imali esuke iqhamuka kwithenda yami. So kuyimali nami bese ngibeka 100 rand unyaka wonke. Nje kube khona nami into engikwazi ukuthi ngiyithole emacele ayisuke ingahlangene nale. Okay. Le eyomsebenzi kwamina ngiba nezinkinga. Ngoba kwabona belungame abanginikezi sonke sineyinkinga akekho nganazi inkinga. Okay manje ngenze njani kodwa imali yami ngiyayifuna. Imake sisi. Njengoba nanisebenza nje nonke nihola. Bonke ma bahola. Njengichaza nje ukuthi imali bibuye ingangeni ibuye ngoba manje abantu abaningi abaholanga akuyena yedwa.
Bakhona abashoyo bathi imali kubona yangena ngoba mina ngiyisilima ayingeni kumina imali. Cha ngoba Wona manje uqamba amanga uthi abanye ayingeni kodwa bayasho abanye bengibabuza because benginesikhathi eside manje mina ngibuza laba abangisebenza nabo bayangitshela ukuthi imali wayifaka. Ngifungezani? Ngeke uthathe. Kodwa into ukuthi wena umdala mina ngingaka. Ungathatha kanjani ukuthi phela nawe ngoba nakhona umdala. Uyazi ukuthi ngiyakuhlonipha. Musa ukunyukela ushukela. Angiyukela usho ngoba ungenza isilimo. Ngoba nakho wena ma ufundana ngisho ukuthi ngizothula ngeke. Musa ukushukela ushukela. Angeke ngeke kumele sikhulume kahle. Khulumela ayikho ukuthi ngabe yonke into sizoyilungisa kahle. Solungisa usukhokha imali yami. Funa imali yami. Imali yakho uzokhokha. Angisafuni ukulungisa lutho. Ufuna imali yami phela engifunayo. Ngizokunikeza imali yakho. Ngizokunikeza imali yakho. Disemba manje. Phela manje into vele mayikhulunywa ngomlomo elungiswa ngafuthi umlomo nothi ayoniwe ngamlomo. Kumele ukuthi vele awona ke le ngesikwazi ukuthi silungise ngomlomo. Wena kwahle kancane kakhulu ngeke angazi. Sakhuluma lokho no. Futhi kokuqala ke mina ke mhlazaneke ke ngikhuluma lento ke noma wakho akwazi nokuthi ke noma wakho yisavumelana ngani kanjani. Wayena ke sakhona ke. Njengoba usungifikela ngamakhamera manje abantu ke manje into engayazi yosebenzela into ukuthi akaze bekhona ngamakhamera bengeke lokho ehamba ehlenyuka funa imali ukuthi ngihambe ngiye kulo msebenzi ake bengekho umzali ungeke uzokwazi ukuthi ufikele wedwa sikhulume le ndaba mina nawe umlomo nomlomo njengoba usungivezela amakhamera manje angithi uhlezi ungicashela ngifika angithi amakhamera kuwabizelana ingane azithi awukho ngazitha ngikho kanjani uhlezi ungihambela lo sikhathi basengizobuya phela mina bengikubona bengiza kwenwa kodwa phela uthi ngapha uthi ingane azithi awukho mangasho ukuthi azithi awukho uthi imali ayifaki kanjani ngihlala lapho ngithi ngihlala la mina ngihlala kwenye indawo angithi ungibalekele ungibalekele buzothi imali ayingeni uyabona ukuthi uyabona la uzubone khona ukuthi hayi ngoba suke ngikubalekela yingoba kusuke ngivele ngiswengila umuntu obalayo umuntu ongabonakali ohamba mhlawumbe iminyaka ngokuthi mebaleka nemali zabantu ochaza khona ukuthi ngoba bengisanenkinga ngoba nakho khona umdala ngoba nakho khona umdala yabona ke manje ke uzokwenza umdala yabona ukuthi mina nawe mhlambe ke ngiyakweleta kanjani kanjani uyaphenduka emathuleni akwenzayo yabona nje ngibona ngihlala bengazi wangehlela ngezansi hayi ngoba ngisilimi yingoba vele kwamina iphutha lami ngiyalibona ukuthi mase uzongiphakamela kusho ukuthi kwamina ke uzokwenza ukuthi manje nami ke ngiphakame angizina uzongiphakamela bese wena ngoba wena uphakamela uzobetha empathe mina ngizobetha imali ngibekezele manje ukuphakamela kwakho uzosiza ngani uzosiza ngani ukuthi ukhokhe imali yakho ngizokubona mina mama ngeke ngeke uzukubone lo ngeke uzukubone lo manje ngithi into sisayikhuluma kahle manje ukuthi uzahlale phansi hayibo mama oyiqola umdala ungathatha impahla zami ukuthi imali yakho ngosayithola imake ma futhi ngeke usayithola wema imaphela ngidayisa zona ke lezo zinto lezo ukuthola imali yakho alright ayikho inkinga mina imake hayi singancama ukwenzeke lokho waphela wena udisa ngendlela yakho odisa la ngoba kade ngibekezele kusukela ngoJanuary makhonto phuma la nje imali yakho ngosayithola uyaphela wema mhlawumbe nengane khona iqolo la unamantombazana asebenzayo ingenaphi le ingena ingane ziyasebenza ungafuna imali kuzola uhola naneqolo nanempesheni iqolo lingenaphi hlanga lapha nje neqolo sikhuluma indaba yemali yakho ukuthi uyisebenzile ngithi kumele ngene kumali ezanzani hayi ma ngicela imake ma mina ngicela hayi awukahle nawe bhuti wabantu hayi kwamina manje hayi kwa wena usuyangicasula kwa wena ke ngiyangicasula kwa wena ke manje imake ma sicela kusipheke imali kaSesiki angithi manje usungizela ngendlela ebengithi mina ngeke uzubuyenza manje ke usuyangivezela ukuthi kahle usikhotheni ke wena sikhotheni nje mama yabona nje ngendlela manje usuyaveza ukuthi kahle usikhotheni mina njalo usikhotheni nalikepiso olifile mina njalo usikhotheni wena ma kusho ukuthi wena ubona usikhotheni mabona mina lalela ma uyazi ukuthi inkulumo zakho izona sezingibonisile ukuthi kahle usikhotheni wena okay ke sikhotheni ke ngiyavuma ke igama imali yakhe imali engizokwazi ukuthi nginikeze wona ke u2.5 imasisi ma futhi kwawona lo 2.5 ke imali ade ngiyibolekile bengizokuthenga musu kushesha ujaho 2.5 akekho umuntu owasebenzela u2.5 la iyona mali enginayo nje
lalela wema iyona mali ekhona-ke nje futhi kwayona bengiyibolekile u-2.5 uzowenzani? bengiyibona futhi bengizomethela ngoba ngihlala nginomhlahlavo nje Hayi sengifuna bengifuna ukuzwa ukuyabhasa ngiyethengela-ke ngikwazi ukuthi Yiwe njena u-2.5. kulungile-ke angisazi ukuwusebenzisa-ke ngizokunikeza wona ngizobe ngigcwalisile ungijwayela kabi ngizowenzani mina? ngizama ukwenzani Ayikhokhe imali yami ngaba sikho la sikhona namhlanje. cela ningiphumela wema cela ningiphumela cela ningiphumela imali cela ningiphumela cela ningiphumela angithi angidisa mama sengithatha ukudisa into zami angithi siyawuthatha ubhobhobho nawo Mrs. Kodwa ngisho i-TV sihamba nalo. wema siyayithatha ne-TV yakho njengokuthi izophuma phi Ngithatha naleyo ngiyilela ikhaya ngihambe nayo. mama yona mama